uphuma emlonyeni wakhe ulwazi nokuqonda. Uthola ulwazi nokuqonda kuvela emlonyeni kaNkulunkulu. uNkulunkulu yena onika abantu ukuhlakanipha. uNkulunkulu yena opha abantu ukwazi. uNkulunkulu yena opha abantu ukuqonda. Ukuqonda, ukuhlakanipha nokwazi. Izinto ezintathu ezahlukene zonke zivela kuNkulunkulu. Hallelujah. Ngeke uze uyithole kwenye indawo. Ngisho nasesikoleni basitragilisha ngoba awuhlakaniphanga. Ungahlakaniphanga intola kuyona into osenzelayo yona. Qhaza ungahlakaniphanga nje. Ungena wisdom. Ungazi futhi ukuthi ubathini. Ukhona nje umuntu nje ayakuzibuza umuntu ucinga kanjani. Amazi mangena kanjani engqondweni yakhe. Uyishintsha indlela ecinga ngayo. Because ungahlakaniphi nokungaqondi noma ubudenge kufana nje nokuthi kune level ethile ongafikeleli ukucinga kuyona. And lento usuka yenza ngamabomu cha awuhlakaniphanga hayi into ongayenza awuhlakaniphanga nje hayi ukwenza ngamabomu awuhlakaniphanga nje. Hallelujah. Ifana nje noba ngathi nje amfikele hayi ukuthi mhlambe ngenza ngamabomu amfikele nje yabona kuyinto enjalo abantu ungahlakaniphi. Ukuthi umqondo wakho usuboshiwe ngendlela thizeni noma uthesithe somewhere ucindezelekile is either spirit noma vele nje awuhlakaniphanga wasedalweni. Kodwa uNkulunkulu uyena opha ukuhlakanipha. Uyena opha ukuqonda. Uyena opha ukwazi. Hallelujah. Yeah. Let's pray. Verse 7. Abo bathembekileyo ubathululela ingqiqo aze abe likhakha labo banyanisekileyo. Labo bamthembayo ubathululela ingqiqo bangcwele. uNkulunkulu ubapha ingqiqo ayithulule phezu kwabo ngoba bayamthemba. Asiqaleni ngokuthembeka endlini kaNkulunkulu. Kunabantu abapha uNkulunkulu uqonda sibaphuthumele. Oqala uncwadi kaDaniel chapter 1 verse 17 and verse 20. Sibhale Daniel chapter 1 17 and verse 20. Chapter 1 verse 17 no verse 20. Okwesibili u1 Kings amakhosi okuqala okuntana okuqala chapter 4 verse 29 to 34. Cela sifunda uDaniel ke. Masuze ubulungu. Verse 17. Sithi sihloko ibali lika Daniel nabalingani bakhe. Ibali lika Daniel nabalingani bakhe. Aba bafana baneke uThixo wabathi aba bafana baneke uThixo wabathi jise ngolwazi nobuchule kwizinto ezinjengo luncwadi nobulumko. Uthoba ngcwele uThixo wabapha ukuqonda nobuchule. Kwizinto ezifana noluncwadi nokuqonda. Ithi lapha laba bafana banoNkulunkulu abanika ukwazi. Ukuqonda encwadini nasekuhlakanipheni. uDaniel wayeneqondo kuyo yonke imibono namaphupho. Ukuhlakanipha nokuqonda nokwazi kuvela kuThixo. Akuvele ebantwini. Verse 20. Verse 20. Kwimicimbi ephathelele kwezobulumko nengqiqo aba bafana bane baqaqamba kukumkani. Kuthiwa imicimbi ephathelene nobulumko nengqiqo labafana baqaqamba kukumkani. Laba bafana babehlakaniphile babeqonda ngokuNkulunkulu baye bathembeka befika ezweni laseBhabheli. Amen. Sikhona sabakholwa sabazalwane sike
that to verse 20. Verse 20. Kwimicimbi ephathelele kwezobulumko nengqiqo, ababafana bane baqaqamba kukumkani kuba babemanelisa kuwo nawuphi na umbuso. Yeah. Bebadlula kalishumi bonke abenzi bemilingo. Kuthiwa babephinda kawu-10 bonke abenzi bemilingo basezweni laseBhabhiloni. Babephinda kawu-10. Babebaphinde kabili nakathathu nakahlanu. Babebadlula kayi-10 times. Okusho ukuthi if imibuzo u-10, if owasebhabheli lapho laba bantu abaqhathaniswa nabantu aba-average basezweni laseBhabhiloni, kuthiwa laba bantu ababeqhathaniswa nabo bangosiyazi bakhona eBhabheli, baba abantu okuyibona babethenjini. Kuthiwa laba obest baseBhabheli, kuthiwa bona babebaphinda ngo-10 kodwa because ubulumko babebunika uThixo, ukuqonda babebunika uThixo, ukwazi babekususa kuNkulunkulu. Amen. 1 Kings chapter 4 verse 29. Ubulumko bukaSolomoni. Yes. uThixo wanika uSolomoni ubulumko nengqondo egqithisileyo. Kuthiwa ingqondo kaSolomoni nobulumko bakhe babugqithisile. Nolwazi oluphangaleleyo olungenakulinganiswa ngokwenhlabathi yasemhlabeni. Ubulumko bukaSolomoni babugabhedele kunobulumko babo bonke abantu basempuma. Kananjalo bathe kratya ubulumko bonke bamaJibuti. Ngobulumko wayebagqwesa bonke abantu, kananjalo no-Ethani umEzra. Kuthiwa abangcwele wayedlula wonke amakhosi waleso sikhathi. Wayedlula bonke abantu baseJibuti, wayedlula bonke abantu bakwa-Israyeli, wayedlula bonke abantu bamaJuda, wayedlula zonke izizwe. Bayabalwa abantu la. Laba bantu esibebala la babobest bangaleso sikhathi, kwaziwa bayizihlakaniphi zangaleso sikhathi leso. Kodwa ithi iBhayibheli uNkulunkulu wamthi qhatha ngobuhlakani. Ethi iBhayibheli even waseJibuti, ngoba iJibuti kwakuyilona lizwe lalidominate ngaleso sikhathi, ufaka kwakuyena wayikusa, kwaziwa ukuthi izazi zigcwele khona ezweni laseJibuti. Amen. Kodwa ithi iBhayibheli babuthe qhatha obakhe ubulumko ngoba wayebuthatha kuThixo. Hallelujah. Uma sabantu bangcwele kudingeka ukuthi sihlakaniphe uma sabantwana bakaNkulunkulu, sedlulele ebantwini abangakholwa, sedlulele ebantwini abangazange uThixo, but kunento engeke ibone la uThixo ukuthi uNkulunkulu akayenzi. Even umacela uThixo uJesu mangenza umzekelo wathi ezihambela nje. Kunemfama ezimthulu aziboni, mayidlula esitratini zimemeze mfana, Jesu ndodana kaDavide sihawukele, Jesu ndodana kaDavide sihawukele. Bathi abanye hayi sanokuphazamisa umfundisi. Ithi iBhayibheli bayimaka zimemeza kakhulu zithi Jesu ndodana kaDavide sihawukele. Waya uJesu silethe mfana nifunani. uJesu yabona ukuthi mfana siboni nje na. Yini engasho ukuthi andiboni ngiyamemeza ngoba andiboni. Fulana manje. Amen. Ajika sambele. Kodwa kuyajika yazibuza. Ngoba nesiboni ukuthi asiboni. Ufana nje into oqala mhlawumbe kabongina. Ozomjika ngithi andiboni. Fulana manje. Ibona into nifunayo. Wathi bona cha besifuna phela abanye basho ukuthi sifuna naye. uJesu ubuza bona mhlawumbe kusena kwenza imali izikuzocela ukubona emtheleni ifunani. Ndiwenze leyo. That is ukuthi ngobangcwele ufuna umuntu specific. Ngoba uyambheka uSolomon ehlakanipheni wakhe wayekela ukuhlakanipha emthandazweni wakhe, wathi inkosi ngiyacela ungiphe ukuhlakanipha bokulawula laba bantu bakho. Therefore uNkulunkulu wampa ukuhlakanipha bokulawula. Suthi ngawakhetha ukuziphatha ukuhlakanipha. Ngoba nami sesithikweni. Yes. So ehlakanipheni njalo. Kodwa simbona ehamba
igcwele shothi wayiphokela ukulawula phela uSolomon. So akusho ukuthi uNkulunkulu uba specific entweni amnika yona. Nawe mawuthandaza kufanele ube specific. Usho exactly lento osukuyifuna ngaleso sikhathi. Yeah. If uyathandaza nje uzewe fasting. Khala mashinda. Fire, cutting. Impeni fasting. Our tutulama timon. Oh, it's impeni fasting. Oh, you want to mona bila lepega. About timon impeni. Aiki ndo ntende mutiki. Aiki ndo ifuni. Therefore, mutiki okumamela exactly le ndo ifuna. Umsebenzi wangena sokuthi nje zimamele nje uthokhele ukufuna into ethi zenze yona. If ayikho into isusa. Hallelujah. Uthixo upha abantu ukulunga. Bekanti 1 Corinthians chapter 13 verse 11 asizuyivula. Uthi uPaulos ngoba ngingumntwana ngangicindiswa komntwana ngenza izinto zomntwana uthi nezinga zami kwezomntwana uthi ngadlula sengimdala ngenza izinto zomntwana. Hallelujah. Ngoba ngakhona ngenza izinto zomntwana cindiswa umuntu ongakholwa ngifuna into zomntwana mangikholwa ngifuna into zokukholwa. Akusho ukuthi bangcwele ingqondo iyakhula ngoba uPaul wathi ngokomntwana somntwana wakhula wamdala wenza izinto zami zomdala egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ubulungu bangcwele beka ifoundation estrong yokholo. 2 ubulungu obungenabo usebenzikini yokubhekisa ukwini. Ngicela sifunde incwadi kaMateyu chapter 7 verse 24. Ithi kawanaba abakhi ababili. Abakhi bawu-2. Hallelujah. Abakhi bawu-2. Verse 24. Wonke ke umuntu owevayo lamazwi ami aze awenze unomfanekiswa nendoda eyayingqondi ethe yakhela phezu kwesiseko samakhe indlu yakhe. Kuthiwa abakhi bawu-2 laba. Njengoba sila siyakha. Njengoba uhleli phasi uyakha still. As long as we part yenkonzo nahlangana khona ukhona something oyakha. Ngoba the more ushukela ukhona indlela oreacta ngayo. Ukuba nje uZathixo menze nje umuntu obemsulwa athule nje. Is ayikuvumelana nalo oyaphikisana nalo. Awushiyeki nje umsulwa. Now la uJesu abantu abamamele uthi bayakha wenza imizekelo yokuthula. Cela usifundele siyabazi nje umzekelo esiwazi. Wonke ke umuntu owevayo lamazwi ami aze awenze unomfanekiswa nendoda eyingqondi ethe yakhela phezu kwesiseko samakhe indlu yayo. Verse 25. Yana ke imvula satsho isikhukhula wavuthuza umoya. Yonke lonto yagaleleka kulowo ndlu ayawa kuba isekele. Ke wonke umuntu owevayo lamazwi ami angawenzi unomfanekiswa nendoda esisiyatha ethe yakha bathini indlu yakhe. Yana ke imvula satsho isikhukhula wavuthuza umoya. Yonke lonto yagaleleka kulowo ndlu yawa yadilika dili. Amen. Hallelujah. Sibulisa
sithathe sangene egameni likaJesu. Lana kukhulunywa ngabakhi abawu-2. Umakhi ohlakaniphile nomakhi oyisidede noma oyisiyatha. Laba bakhi bobabili kuthiwa babekha indlu yabo bayakha ngokumamela amazwi akhulunywa nguJesu Kristu. Lo wokuqala umakhi wakha indlu yakha ephezu kwedwala. Uyakha eprepareshela each and every season engasifiki. Lo owesibili akayakhi ebukela isizini nesizini, but uyakha nje phezu kwehlabathi, phezu kwehlabathi. That is uyakha phezu kwesandla, uyibeka nje noma kulaphi. Lo umakhi oyisiyatha ngingasho manje ngibheka ngithi waqala wabheka ubuhle bendawo. Wabheka ukuthi indlu yami mhlawumbe mangayibeka la ngaselwane. Amen. Noma ngayibeka la ngasemanzini. Iview yakhona izoba njani? Wangabheki isimo sama-seasons ukuthi lendlu njengoba ngiyibeka kule ndawo izafikelwa ama-seasons athile. Ithi iBhayibheli indlu ebekwe phezu kwedwala yafikelwa zimvula, yafikelwa imimoya, yafikelwa izivunguvungu ayizange ziniwe ngoba yayibekwe phezu kwedwala. Umuntu obekwe phezu kwedwala umuntu ovamazwi awenze. Amen. That is izwi siyaliva sibe sesiyalenza, but ukuvila izwi ungalenzi umuntu ongenandaba, umuntu obheke uku-entertainwa, umuntu obheke ubumnandi asophela bamshumeni ayisilungu lesiphuma lapha. Yabona umuntu obheke uku-entertainwa eyivutha ngenkonzo, enkonzo beyisezingeni beyivutha no uveni ebalulekile uveni ngoba usanavutha udumusha izandla ube ngenyawo ukhombe phambili uphuma ubheke khona kuyona yena lento beyikhuzo because wena mawuhamba nomoya nje. Ithi iBhayibheli mayelana nomoya vuthani ku-right, kodwa nje wena boziyela nomoya nje uthi ayavuthwa ebuku uveni because mawusindisiwe kufanele ube ne-foundation yokusindiswa. Wakhelwa edwaleni. Hallelujah. Wakhelwa edwaleni. Ifike imimoya ivumbuza umile because isibhalu yazazi. Yafika imimoya uJesu uphuma ku-40 days fasting. Yafika imimoya yathi uma ungena kathini uqula lamaxabezo. Hallelujah. Wathi uma ungena kathini zipause. Mhlawumbe noma uwena uphuma 40 days wazathi amandla kaThixo phezu kwami yasiphosa. Ushikijela uyosebenza ngaphasi. Hallelujah. Ngoba wakhelwa ngedwaleni, wakhelwa nje ehlabathini nje, wakhelwa nje ukuthi ayingene kuphuma 40 days. Hallelujah. Iphuma 40 days usathane uthi mamshintshela manje bayizona zakushintsha bemakhekhe ngikhombisa usathane azaba iziphosa thanazo wajika bemakhekhe athi usathane ethi kuthobela abantu phakathi kwami nawe nomuntu lo ngiyavuma uphuma 40 days kodwa uyamthobela na umuntu wami suma wesiphithiphithi. Hallelujah. Usho phezu komuntu owakhele phezu kwehlabathi umuntu ohamba nje nomoya nje makiwale ubheka khona. Hallelujah. Kanti uJesu wathi bakusho usathane ngenze ngingayenza bayengakashintsha noma amanzi lapha nje mayithanda, kodwa ngoba kusho usathane hayi sathane umuntu akaphila so uyaphila ngamazwi. Hallelujah. So le ndoda-ke yekhela phezu kwehlabathi yayiwumuntu wezinto ezinjalo, umuntu ohamba nemimoya, umuntu ohamba nje nesivunguvungu omakiwa ngaphatshonele lendlu kuthiwa sabasikhulu ukuwa kwayo yawa ithi kamina yawa sabasikhulu isimo sayo
ukuthi le ndlu yakho iphakeme iphezulu. Pride. Uziphakamisa. Uziphakamise nje. That's what I'm saying. Uziphakamisa. Because masoziphakamisa uzibeka lapha. Masekuthwamuze la. Uyo wakuthi what is Paramsi? Hallelujah. So, Ubulungo, they can form the sheep, your call. Hallelujah. Such a Ubulungo, if our name, unga open straight, usones open. As we put that in one, Matthew chapter 25, he's a contact. Verse 1. It's my opinion, I'm not going to be as he shown. What one as 5 Zazlan as 5 this is it, this is yard. What one Zad in the Ramuye is all 10. What one less Zazlan Zaz Fare, Amafuta, as bad in his house, this Patella Yamafuta today. As he is there, Zona. Zion zapata jisbali mpe. Walima aliyem. Etu paipini ezi ziyata zapeleba mafuta jisbali mzazo. Zati wazitana mpine speni. Bata mpine no geswa zulipa. Sheze apele uti. Apele nabuni. Ngomuge hambani no zifunela. Niwatenga. Bati mabephuma bewatenga beyofuna mafuta. Wafika umyeni. Wavala umnyama. Hallelujah. Amen. Ngoba babeziyatha. Babaphethwe ubuyatha. Ubuyatha ungenza ukuthi uJesu abuye. Abuyisa bezonweni. Kanti umhlakaniphanga uphethwe ubuyatha. Hallelujah. Ubuyatha bakuthatha bekuthela ngqo esofeni. Ake sifunde umzekeliso olandelayo khona lapha Matthew chapter 25. Siyawazi kodwa nje sawufunda. Verse 14. Umzekeliso ngezithaka ezazigciniswe imali. Verse 14. Kuyakuba njengomuntu owathi ezakuhambela kwelinye ilizwe wazibiza izithaka zakhe wayigcinisa kuzo impahla yakhe. Kuyakuba njengomuntu owathi uzohamba kwelinye ilizwe wazibiza izithaka zakhe wazigcinisa imali yakhe. Ngicela ufunde verse 1 sifuthi isikhuluma ngayo. Verse 1. Ithi nokho umzekeliso ngento bezilishumi. Verse 1. Ngelaxesha ulawulo lukaThixo luye kufana nokwentombi ezilishumi. Ulawulo lukaThixo luye kufana nentombi ezilishumi. Umzekelo oqala lesukhulumile. Then sisakhuluma ngalo ulawulo lukaThixo still. Amen. Phambi verse 14 manje. Liyawufaniswa nendoda ethile eyahamba yathi sezweni elithile yagcinisa izisebenzi zayo imali yayo. Okay? Verse 15. Esinye usinike imali ekumawaka amahlanu erandi. Yes, amawaka amahlanu erandi. Walo 5,000. Esinye ekumawaka amabili. Nesinye ekwiwaka elinye. Amen. Ezinika ngokwamandla azo. Wahamba ke. Eso sanikwa ekumawaka amahlanu sithe kwangoko sasebenza ngawo. Sazuza amanye amahlanu. Ngokuba njalo neso sanikwa amawaka amabili. Sazuza amanye amabili.